I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke. Okay, but Ngizwe, siyavuma, sizohamba, kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini, at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikukhumbuze, but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela, nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena, ngathi ngihleli at the business desk, ngisebenza with my MacBook, ngisebenza, I was finishing a document. You stood up about five times to try and get my attention. The first time usukumile, wenze ngathi uzothatha i-newspaper emva kwami, ngoba la ngangihleli khona kunama newspaper emva kwami. Ngakubuka. The second time wasukuma, wenze ngathi uthatha imagazine, ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho. Ngakubuka nami, ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma, wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifika ebhangi ngizo-order isiphuzo, nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo, kodwa into eyangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso, and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-four-ke wasukuma futhi weza kumina e-business desk, wangidlula this time, waphinde wangidlula futhi, wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha ama-earphone, ngakubuka, 'cause I thought khonto esile ofuna ukisho. Wabingelela, wathi, "Sawubona." Hayi, nami ngavuma, ngabingelela, ngaphindisela ama-earphone, ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa izikhwama zami, sengifaka i-laptop ezikhwameni, sengidonsa nane-suitcase, wasukuma weza kumina. Your exact words were, "How ngiyafisa kube ngalitholi, ngiyafisa ukube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe." Hayi, nami ngihleke, ngithi, "Hayi, mhlawumbe nangelinye ilanga." Uthi, "Hayi, hayi, nengelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami." Hayi, nami ngihlekele, ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda, ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile, noma uzama ukupretenda engathi you didn't know you were talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi, nentshebe nje ayikhona nje, ivelele khona. Yebo, ngangikhindile, izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami, ungakwazi ngisho ukukhuluma nami, noma mhlambe ubone manje? And yini le kwenze ukuthi ubone? Yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagays are wrong? Because mina, ngokwazi kwami, ayikho indoda straight ezoxakwa ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile, noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people. Because I know I made you feel something, but Ngizwe, I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama, wasukuma, waphenduka ingane ese-creche, ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida, izinqa zami zikutatazelisa, amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile. Wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi ama-gays are wrong. Cabanga-ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le yokuthi amagezi axoshwe, ashawe, kanjani njani njani. Shuthi nawe ngabe washawa. Asenze-ke ngathi wawungazi mhlawumbe ukuthi ukhuluma nomuntu wesilisa. Asipretende ngathi wawungazi. Uyabo ukuthi ngabe washayela into engekho. I-homophobia is so dumb, because akekho umuntu ongabe uxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo, ibingeke izikwenzele lutho, because asithathi imali yenu, asithathi lutho, siyaziphilela nje. Kodwa-ke mina bengicela ukusheshe ungiphendule-ke, bhuti wami. Uphike futhi uma uthi uyaphika, usheshe uphike, bhuti wami, uthi uyaphika. Khona nababekhona e-FNB Slow Lounge, nabasebenzi base-FNB Slow Lounge bezofika, oh, bavume bathi, "Hayi, siyakhumbula impela ekwenza lokho." Ngizwe tatazele ngathi ithishu elenge ebathroom yaserenki. Yake.